Senkizwi. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibingelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina igama lami nguMfezeko Ntuthu Ngakhumalo, bathi ila sibona amagumede. Ngane kwethu mhlambe makuthi usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. We bafethu, umculo wamaskandi uMthandeni Igcokama Elisha umfo kaManqele usekhipha ingoma elaphana ededele izolo kwi-promo laphana ke ela ingoma ecula nguThibela kanjalo ke no-Ale umfo kaMgube. Kuzokhumbuleka ingane zakwethu ukuthi kulindele kakhulu ukuthi kuphume i-CD yegcokama elisha eMthandeni SK laphana ezophuma noma ngayinini elindelwe ngabantu abaningi. Ngibonile lapha abantu ey'nkundleni zokuxhumana bathi ke lolu suku lokuphuma kwe-CD yegcokama elisha kumele balenze kube iholide ngoba ngempela ngendlela ebhekwe ngamehlo abomvu ngayo angazi mina. Ngane zakwethu kule albhamu uMthandeni ukulindele ukuthi ahambe nabaculi abahlabahlosile abafana nobaba uGadla Nxumalo kanjalo nenye intokazi ecula umculo ongewona umaskandi uNomcebo Zikode. Ngicabanga ukuthi-ke abasekhona abaziwayo njengamanje kuseyibona labo cishe bazoba khona nabanye kwi-promo ededelisile uMthandeni izolo evunga lesi izwe lonke kuthiwa-ke kade sasilindile nazo-ke mfoka Mthonga laphana-ke kunengoma ecula ngokuthibela laphana-ke ethi ngaleli langa zawushaya kwantibane ngalelo langa zawushaya laphana kwamadimadola ichaza khona-ke ngu-Ali umfoka Mgobo ukuthi-ke kuzokhumbula ukuthi nge-28 la esibheke khona laphana kulindele ukuthi-ke inkunzimalanga laphana uthibela umfoka Mpungose iyobe izushaya laphana-ke kuyena laphana uthibela umfoka Mpungose mina nge-22 September hhayi nge-28 nge-22 bese kuthi-ke laphana nawo Ali umfoka Gube umfoka Mgube naye nge-22 naye engathi futhi kuzobe kunjalo-ke ngane zakwethu-ke bese khipha ingoma uMthandeni asebenzisa ubuciko laphana-ke ukuthi bazobe bekhona-ke laphana uyobe phose ithawula lakhe bukhoma. Ngane zakwethu angandi kakhulu ungathi uMfezeko usuqamba amanga nayi ikliphu okanye nayi ingoma kaMthandeni la isho khona ukuthi ngalela langa siyawushaya kaThibele siyawushaya emadibitola amadimatolo okwamgube nayi ikliphu. Senkizwi. Ngalela langa zawushaya kwantuba Sitawulala manopinona uye bafana ngikhuluma njengogogo Wangalela langa ziyawushaya ematimoto Sitawulala manopinona uye bafana ngingazi ngingazogogo Sitawulala manopinona ngalela langa zawushaya.